bangani. Ingabe niyaphila? Nami ngiyaphila bangani bami. Ingabe niyabona ukuthi yini lokhu? Lanka amabhola bangani. Ibhola likanobhutshuzwayo nebhola lomphebezo. Ingabe ibhola lomphebezo yile elikhulu bangani bami? Cha, kusilona elikhulu. Ibhola elikhulu ibhola likanobhutshuzwayo. Likhulu, lincane. Lincane, likhulu. Ibhola likanobhutshuzwayo, ibhola lomphebezo. Nezwa bangani? Bangani, ingabe le toys leli iliphi? Ake siboneni ukuthi le toys, i-toys elinjani leli bangani? I-toys lezimanga. Ake siboneni ukuthi kunasiphi isimanga phakathi kwaleli toys. Sizocofoza inkinobho. Wow, bangani. Ibhubesi. Ake siboneni ukuthi sizothola siphi esinye isimanga. Sizophusha ke manje inkinobho. Wow, unogwaja. Unogwaja omuhle bangani bami. Manje sesinebhubesi, sinonogwaja. Ingabe ke manje sizothola siphi isimanga? Ake siboneni. Lana senza njani? Siyacofoza bangani inkinobho. Ake sicofozeni. Wow! Indlovu. Indlovu isilwane esikhulu bangani kunazo zonke. Hayi-ke manje sinebhubesi, sinonogwaja, sinendlovu. Ingabe kunani bangani isimangaliso sokugcina phakathi kwaleli bhokisi? Kunani bangani bami? Ubani ongaqagela kunani? Ake siboneni. Lana-ke siyaphendula inkinobho yethu. Ake siyiphenduleni sobona isimangaliso. Wow! Indlulamithi. Niyayibona indlulamithi bangani? Manje sinebhubesi, sinonogwaja, sinani bangani bami? Sinendlulamithi, sinanendlovu. Asizishayeleni izandla bangani. Ezincane obhekani bakithi siyaziqhenya, obhekani bakithi siyaziqhenya. Sizimbali ezincane, sizimbali ezincane obhekani bakithi siyaziqhenya, obhekani bakithi siyaziqhenya. Sizihlahla ezincane, sizihlahla ezincane obhekani bakithi siyaziqhenya, obhekani bakithi siyaziqhenya. Sizihlahla ezincane, sizihlahla ezincane obhekani bakithi siyaziqhenya, obhekani bakithi siyaziqhenya. Singabantwana abancane, singabantwana abancane obhekani bakithi siyaziqhenya, obhekani
nokuncane. Ingabe uliphi uhlangothi olunamabhola amaningi? Ingabe yilolu noma yilolu? Ingabe yilolu noma ilolu? Asibaleni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Ingabe imuphi? Okukhulu yilokhu noma yilokhu? Cha, kusikhona lokhu kuthathu. Yilokhu. Lokhu kuyisithupha. Kuncane, kukhulu. Kukhulu, kuncane. Yebo bangani, nenze kahle. Ingabe kuyini lokhu? Indlovu ephuzi. Ningasho nithi ndlovu. Indlovu. Indlovu. Ningasho nithi sawubona ndlovu. Sawubona ndlovu. Sawubona ndlovu enkulu. Indlovu isilwane esikhulu ehlane. Ubona ngokuthi sibe nezindlebe ezinkulu, umphimbo omude, nezinyawo zakhona zinkulu bangani bami. Nanka amehlo endlovu. Nanka amakhala endlovu. Indlovu isilwane esikhulu esisithandayo. Salani kahle bangani bami. Hamba kahle ndlovu. Sizinyoni thina sizinyoni, sizinyoni thina sizinyoni, siyahlala siyandiza sizinyoni, siyahlala siyandiza sizinyoni, sizinyoni thina sizinyoni, siyahlala siyandiza sizinyoni. Sizingane thina sizingane, sizingane thina sizingane, siyahlala siyasuka sizingane, siyahlala siyasuka sizingane, sizingane thina sizingane, siyahlala siyasuka sizingane. Singumhlaba thina singumhlaba, singumhlaba thina singumhlaba, siyahlala siyasuka singumhlaba, siyahlala siyasuka singumhlaba, singumhlaba thina singumhlaba, siyahlala siyasuka singumhlaba. Ngiyazibuza ukuthi yini kule bhokisi bangani bami. Ngabe niyafuna ukubona nani ukuthi kunani ebhokisini? Ake siboneni kunani. Ingabe kunani bangani bami? Wow, bangani bami, umnumzane uTeddy. Umnumzane uTeddy ungaphandle kwebhokisi. Simkhipheleni ngaphandle umnumzane Teddy. Nangu seceleni kwebhokisi. Niyambona? Niyambona bangani umnumzane Teddy? Simthatheni futhi simbeke kuphi? Ngaphezulu kwebhokisi. Usengaphezulu manje umnumzane Teddy. Niyambona bangani bami? Niyambona? Ake simthatheni simfakeni ngaphakathi umnumzane Teddy. Wow!
wangena ngaphakathi umnumzane Teddy. Okay-ke bangani, manje sizobona ukuthi ungena kuphi ngaphandle, ngaphakathi naseceleni. Asifundeni ngaphandle nengaphakathi naseceleni. Siyamkhipha ungaphandle, simbeke eceleni, simbeke ngaphezulu, simfake ngaphakathi. Asimvaleliseni bangani umnumzane Teddy yangaphakathi. Ungawuthola yini ubhayisikili? Yebo, nalo ibhayisikili. Ingabe ungayithola yini induku yokudlala? Nayi induku yokudlala. Ingabe ungasibona yini isilayidi? Yebo-ke naso isilayidi. Ingabe ungalibona ibhola? Yebo, nali nebhola. Sinebhola, sinesilayidi, sinenduku yokudlala kanye nebhayisikili. Ubani lona umama, uhamba nobani nobaba, basiphathele ntoni ubisi ngendebe njani embovu. Ubani lona umama, uhamba nobani nobaba, basiphathele ntoni ubisi ngendebe njani embovu. Ubani lona ubhuti, uhamba nobani nosisi, basiphathele ntoni izimali ngendebe njani ehlaza. Ubani lona usisi, uhamba nobani nobhuti, basiphathele ntoni izimali ngendebe njani ehlaza. Ubani lona ugogo, uhamba nobani nomkhulu, basiphathele ntoni amanzi ngendebe njani emhlophe. Ubani lona ugogo, uhamba nobani nomkhulu, basiphathele ntoni amanzi ngendebe njani emhlophe. Siphethe ini lana bangani? Lezi izimoto ezimbili. Siphethe iloli, saphatha nemoto. Iloli likhulu, imoto incane. Imoto ihamba ngokusheshsha. Vum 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 vum. Kanti iloli lona lihamba kancane. Kancane. Umbala weloli lethu linjani bangani? Linombala obovu nombala ophuzi. Kanti amatayela eloli amnyama. Imoto yethu yona injani? Inombala obovu. Imoto incane
ihamba ngokusheshsha, vum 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 vum. Iloli lona likhulu kanti lihamba kancane. Nazi izimoto zethu bangani. Mngani, ungayithola yini imoto enombala ophuzi? Yebo ke na. Ungayithola yini imoto enombala obovu? Yebo nayi. Engabe ungayithola enombala oluhlaza? Yebo bangani bami nayi. Sinemoto enombala ophuzi, oluhlaza nobomvu. Oluphuzi, oluhlaza nobomvu. Senzeni kahle bangani bami. Singabantwana abancane abafunda esikolweni. Singabantwana abancane abafunda esikolweni. Usizi, usizi, usizi asinalo. Singabantwana abancane abafunda esikolweni. Usizi, usizi, usizi asinalo. Singabantwana abancane abafunda ngokucula. Singabantwana abancane abafunda ngokucula. Usizi, usizi, usizi asinalo. Singabantwana abancane abafunda ngokucula. Usizi, usizi, usizi asinalo. Singabantwana abancane abafunda ngokuxoxa. Singabantwana abancane abafunda ngokuxoxa. Usizi, usizi, usizi asinalo. Singabantwana abancane abafunda ngokuxoxa. Usizi, usizi, usizi asinalo. Hey, ingabe yini la kule bhokisi bangani bami? Ake sibhekeni. Awuthengise. Ingulube bangani. Niyazi ingulube ikhala kanjani? Ithi kwonk kwonk kwonk. Ake siboneni futhi kunani ebhokisini bangani bami. Yimvu. Imvu isipha uboya bangani bami ukuze siyenze amajezi okugqoka makubanda. Ake siboneni futhi ukuthi kunani futhi. Ake siyeni. Engabe kunani? Ihashi bangani. Niyalazi ihashi ligijima kakhulu igazi, ligijima ngesivinini elikhulu ihashi. Lidonse nezinqola ngithi bangani bami. Hey, ingabe kusasekhona okunye bangani bami?
Asibhekeni. Athi akusanalutho kodwa. Bonako. Inkomo bangani bami. Siyayithanda inkomo isipha inyama nobisi. Isipha ini? Inyama nobisi. Nazo-ke iy'lwane zethu bangani bami. Ingulube, imvu, ihashi, nenkomo. Zingaphandle kwebhokisi. Asizibuyiseleni-ke bangani bami. Sizoqala ngengulube. Nayo sayifaka ebhokisini. Hamba kahle ingulube. Silandela ngemvu yethu nayo siyayithatha siyibuyisela ngaphakathi. Hamba kahle mvu yethu. Bese silandela ngehashi. Silithatheni nalo silibuyisela ngaphakathi. Hamba kahle hashi. Awu bangani bami sesizovalelisa nenkomo yethu. Hamba kahle nkomo, siyayithanda inkomo yethu. Nayo yahamba inkomo bangani bami. Kube mnandi ukufunda nani namhlanje bangani. Sifunde ngemibala, safunda ngamathoyisi, safunda ngobukhulu nobuncane, safunda nangezilwane ezehlukene. Sophinde sibonaneni futhi bangani bami. Nisaleni kahle bangani.